Ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele nguMangothobane ISANGOMA ezinye ezipula amathambo. Umphathi wekhubalo usandla sensimbi isigwebo sentambo ehlezi ebomvu amadoda umntuleka tshelwa abathakathi. Manzi olwandle umanzi ababayo. Sike sibone nawo ugobela wempilo. Imbiza le enamandla ebasiza kakhulu abantu. Eyedliso le nje ubona iwhafu eyedliso le. Akusuhafu kodwa uthola ufula. Isibambelelo lesi. Asona eseyilwane bakithi akusiwa amafutha ezinja la amafutha ezinto ezisebenziswayo komafutha omkhova la. Ikhona imbiza entsha ezayo yezinso. Mangikhuluma ngeyezinso, uma unenkinga yezinso thola ukuthi kubuhlungu la izinso zibuhlungu ngizokwenzela le mbiza ngikunikeze yona ayihlali iyenziwe. Mawuyifuna uyasho ngikwenzele ukuze uyithole. Ungezi mawusufikile mase uthi wena ngathi mina nginembiza yezinso yebo ikhona kodwa ayihleli ayenziwa mase iyahlala. Engizokhuluma ngakho kakhulu namhlanje ngizocela ukuthi ngikhulume kukhona into ebizwa ngesichitho bakithi ebantwini. Masikhuluma ngesichitho sikhuluma ngento abayenzayo kuwe ukuthi ube nesicwaco nezinto zakho zivaleke. Inhlahla yakho ingavuleki kodwa ivaleke. Masikhuluma ngesichitho sikhuluma ngento ethunyelwa abantu abanomona empilweni zabantu. Ngisho othandweni isichitho siyafakwa ukuze ungathandeki. Ngisho emsebenzini ukuze ungathandeki. Ngisho kini ebaleni ukuze ungathandeki. Ngisho nje ebantwini uyihambele edolobheni ungathandeki. Isichitho ke leso. Uma unenhlahla idlozi lakho liphila uyaphupha. Uyaphupha mhlambe usetoilet, uphuphe mhlambe ugeza amanzi angcolile. Uphuphe mhlambe wenza izinto ezingekho right. Idlozi lakho suke likutshela la-ke manje ukuthi wena unesichitho. Kufanele ugezwe noma uqume noma uthole iziwasho ugeze sisuke kuwe. Omunye uthi mina ngaze ngiphuphe lezi zinto engizibalile. Kusuke lapho idlozi lakho lingakukhanyiseli kusuke khona into eshodayo edlozini lakho ngoba makwenzeka into kuwe emzimbeni wakho empilweni yakho kumele uyiphuphe. Mawuyiphupha amathonga asuke ekutshela ukuthi sekukhona into ekanje sukuma uyilungisa. Is not ukuthi mawuphupha wena leyo nto leyo mawuyiphupha mhlambe kusuke kuyinto wrong noma kusuke kuyinto eselaphekile. Cha, sukuma uye enyangeni uthi cha phuphe kanje inyanga izokunikeza izinto zokuqhuma nokuphalaza nokugeza ukuthi kuphume lento lesicwaco basifake kuwe. Sengisho ke isichitho into kahle kahle efanele ngabe everyday uba nento ogeza ngayo oyifaka emanzini owenzela ukuthi lento ingasondeli ngoba lento yenziwa abantu abanomona. Nasikhuluma ngesichitho abantu abanomona abayenzayo ukuthi into zakho zingalungi. Isichitho into mayikushaya ngesichitho zonke izinto zakho ziyachitheka. Kuthiwa isichitho ngoba iyachitha lento mayisifikile empilweni yakho. Iyachitha lento mayisifikile empilweni yakho. Yikho kuthiwa isichitho. Kumele usukume uthole iziwasho. Uthole imithi. Uthole imbiza. Khona imbiza ekwazi ukuklina isichitho oyiphuzayo. Isichitho siphume egazini. Yikho ngithi kahle kahle into ebalekile ukuthi uzazi ulalele amaphupho akho. Nanokuthi okunye bengifisa ukukhuluma ngakho indaba yokuthi kuhlola.
mawuhlola ngabantu basemanzini, mawuhlola ngedlozi bakithi, ngiyanifundisa namhlanje. Yazini ukuthi lowo muntu ngeke akutshele izinto eziyinhlamba. Asike sithi ngenza isibonelo, wena sike sithi wena udayisa ngomzimba, ngenza isibonelo, noma wena ulala namadoda abantu, yabo, noma wena kunemithi emibi oyisebenzisayo yezichitho, uchitha abantu. Lo muntu uma ehlola ngeke asho ukuthi wena udayisa umzimba, ngoba ingilozi iyabaleka ma uhlubula umuntu umhlolele. Awungizwa ukuthi ngithini? Ingilozi ngalesikhathi ngikuhlolela mina ngikutshela ukuthi wena uyisifebe noma unondindo. Ngisho amagama angathandeki kumuntu ehlozini azokuhlubula. Ingilozi iyadinwa. Yabo. Yikho uma bekuhlolela bethi mhlambe sike sithi wena ulala namadoda abantu mase bethi ngibona ungumuntu ohambelale namadoda abantu, noma ngibona kukhona umuntu ohamba elale namadoda abantu. Lo muntu usuke ekuhlolela ngento zasemanzini noma ngesibuko sasemanzini noma ngani noma ngenzuza. Is not ukuthi wena mesuthi lo muntu akakwazi ukuhlola ngoba wena awu-understand ukuthi lo muntu uhlola kanjani. Nang-understand. Sengisho ukuthi kubalekile ukwazi kunokungazi. Lapho bengithanda ukuthi ngichaze lapho ukuthi umuntu uma ehlola kuhlukene ohlola ngezilwane, ohlola ngesilwane, ohlola ngezipoke, uyasho ukuthi wena unje. Ngoba vele angesibaleke ngesakhe leso sipoke. Wena ingilozi uyiphiwe izidalwa noNkulunkulu. Manje bengayithatha mawuhlubula abantu ngayo. Umuntu ngalesikhathi umhlolela awumtsheli amaphutha akhe, isono sakhe, ngibeke caca. Mawuhlola ngalezi zinto awumhluleli. Sengisho ukuthi ma ubo-understand umuntu uma eqala ekuhlolela ukuthi hayi lo uhlola ngani, lo uhlola ngani. Yabo. So engicacisayo yikho lokho. Ngibuyele la emuva esichithweni. Ma izinto zakho zingalungi, ubone ukuthi kunezinto ezivalekayo, hamba uye enyangeni uyocela into zokugeza ukuthi ugeze, udilize amathunzi, ususe izichitho, ususe ubumnyama. Kimi nje ma efika umuntu okokuqala ngiyamdiliza nje amathunzi before ngimnikeze imithi. Noma uma singasayanga emfuleni ngiyamnikeza isiwasho ukuthi qala usebenzise lesiwasho. Kuzosuka lesichitho kusuke lamathunzi amnyama ngoba ngalesikhathi usebenzisa imithi noma isiwasho ungaqalanga ngesiwasho samathunzi, ungaqalanga ngesiwasho sokudiliza izichitho namathunzi amnyama. Leyo nto ayikusebenzeli wena. Mesuthi uMangothobane akasebenze kanti nguwe onayo isichitho nani usheshe wena wafuna okwenhlahla ungakahlambuluki. Yikho ngithi kubalekile ukuya enyangeni uyofuna into zokugeza. Le washo ezidayisayo yebo ziwasho ezidayisayo. Ezinye zisuke zingadidiyelwe. Khona umuntu othi ethi lo muntu lesiwasho sakho saba u250 kodwa laphana isiwasho su80 rand. Ngisibonile. Lethe su80 rand kusuke ngakabi sisiwasho. Kusuke kufanana nokuthi uthenga uflawe, uthenga iEast, ufuna ukubhaka amagwinya. Yabo. Manje ngeke ukuthi wena iwadayisa igwinya imali engaka kodwa uflawe imalini, iEast awibalanga. Ukukhukhumalisa ukubalanga, isikhathi sami awusibalanga. Ngoba kunosiko elenzela iziwasho. Ngalesikhathi iziwasho sifika, omunye ingilozi yakhe yamtshela ukuthi wena ma kufika iziwasho ukhuphuka nazo entabeni. Ufike uzenzele amakhandlela noma uzenzele ilade. Omunye wena uye emanzini, omunye wena uye esigangeni. So lezo washo suke ifakwa amandla aleyo ngilozi ehamba nalowo muntu. Sengisho ukuthi wena ungathathi ngokuthi iziwasho esitolo zimalini. Thatha wena into ongayibuza ukuthi hawu leziwasho lezi ziyasebenza, isebenza kanjani. Is not ukuthi wena mesuthi awu iziwasho ziyabiza, ini siyabiza, inyanga ibiza iziwasho.
iziwasho uthola ukuthi ingilozi ithi kimi yathi kimi ngoba phela ingilozi ifika kanye izokunikeza imisebenzi ithi ikushiye nemithetho yemisebenzi ithi mawuthenga iziwasho uyahamba entabeni uthola izinkukhu noma ezintathu uzibike uziladela amakhandlela angaka bese uyayithatha ke khani uyimixa uzenzela abantu zizobe sezinamandla sengisho ukuthi wena musu ukufuna into engakudingi yabo ungahamba uyithengele esitolo isiwasho sakho uyisebenzisele wena yabo sengisho ukuthi ezinye iziwasho ziyamixwa zidinga iziwasho eziningi so wena mawukhala lokho kubulala ukuthi usizakale ngoba awazi yabo imoto uyayithenga mawuqeda ukuyithenga mase abanye beyayisport abanye beyenzani ngoba beyifuna ibe yinhle ethi umuntu esekudayisela uthi wena ingani le moto imali engaka awazi ukuthi sound system into ayifakile lapho yini awazi ukuthi injini kusase iyona le sengisho ukuthi yena ezinye izinto kuhle ukuzazi uzibuze sengiqonda ukucacisa kulaba thola ukuthi umuntu unemibuzo yeziwasho iziwasho asifani ezamangothobane angayifanani nezikabani nezikabani asifani ngoba imithetho yeingilozi esihamba nazo nezidalwa esihamba nazo azisinikeza imithetho efanayo ayikho inyanga enkulu kunenye ngoba imithetho ayifani yabo lapha izinto ezingafani kumuntu sengisho ukuthi into ebalulekile